Ngibingelela ibandla selithambeme ilanga. Hhayi siyaphila bafowethu, nobaba nobhuti nonke. Cha bafowethu ngidlulise naso isixwayiso. Nigade bafowethu ey'ndaweni ey'nospa, emamoli ney'ndaweni ey'thile kulabantu abathi banikezana lamakhadi. Eyi kunemikhuba emibi abayenzayo. Bangishintshela ikhadi nje nami kulo spa lapha e-workshop namhlanje. Bathi hhayi bashintsha amakhadi amadala ngokuthi nami ngiyalazi elami uma ngithenga selinakho ukubuye ligaxele, ngagcina ngavuma ukuthi bangishintshele kanti ngoba lirejistwe nge-I_D number nayo yonke into, bavele bakwazi ukubamba yonke imininingwane yami. Emva kwalokho bathi ba-activate ngefoni kanti kunendlela futhi abenza ngayo eyi-fraud. Sengihambile kubona ngiyitshela nami ikhadi nginalo sengilifaka ephaketheni. Uma ngithi ngivula ifoni ngifuna ukuzama ukwenza i-transfer, khona bengifuna ukumthengela i-airtime ekhaya ingane. Hhayi manje ngiya-check-a i-ephu angisenayo yasebhenke, ayikho nje isitalo. Uma ngigijima ngiye ebhenke ngingena ngaphakathi ngenza i-bank statement kwathola ukuthi kunemali engiyi-transfer-ile kodwa engatransferwanga. Ngaze ngishaye ngisho iphini, ngaze ngikhiphe nje ikhadi lasebhenki, bathola ukuthi sengi-transfer imali ewu-9,700. Bangishaye kanjalo nje bafuthu nganje leyo 9,700 akunalutho nje kumanje, iyona mali abangithathele yona leyo. Ngithe sengise-workshop laphana elokuzeni, e-police station lese-workshop kuyikhona bengiyovula khona icala, sengibuya khona e-Capitec sebeyithole ne-akhawunti yomuntu nala kutransfer khona imali. Ngafike ngathola ukuthi kunabanye abantu ebebekade bezovula amacala abagcine besikemekile njengami, abanye bathathelwe o-30 something thousand. Ngisho ukuthi bafowethu ngicela niqaphele iy'nkinga eziningi esibhekene nazo, igebengu iphumile ey'nsukwini zimbi. Ngiqaphelise-ke nami ngathi ngoba sengilimele mina bese mina ngithi hhayi boyibonela nabanye, ngithi niqaphelise bafowethu sindawonye siyaziphanda ndawonye. Ningibhekise nami uma kukhona nibabonayo ey'ndaweni nje ey'nospa abaphethela amakhadi, mhlampe meyikhondla ningithinte ngiphuthume ngoba mhlampe ngakwazi ukugcina ngifanisa ukuba ngiyazi ukuthi mhlampe kuzophinde sekuba abanye bazoya komunye uspa, ngoba ngithe uma seyithi ngale ngixoxela umakhelwane la naye wathi ubanjiwe la e-Phoenix ngesikeme esifanayo. Ngiyabonga ningixolela ngokwandisa kakhulu bafowethu, lokho nje bengilidlulisela khona bobhuti. Subscribe to this channel.